Siyakhuleka ku-MEC ubaba uThulasizwe Buthelezi ukuthi cha, eyamadoda yaphela, iphela kanje. Lesi sikhathi isikhathi sokubuyisa isithunzi sakwaZulu. Isikhathi sokuthi kuhlonishwe amakhosi awumthinsi wokuyimilela. ISouth Africa ibuyanga kanzima, yabuya ngegazi. Mawuyindoda yangempela udlwengula. Mawuyindoda yangempela uyamhlonipha unyoko kwakulethe emhlabeni. Mawuyindoda yangempela uyahamba uyozama uzamela umndeni wakho. ERichmond abafowethu bangaphandle badlwengula amantombazane. Sizonxusa uhulumeni ukuthi ake sibe nengxoxo nje, ake sibe nengxoxo nabafowethu laba bangaphandle. Ukukhanya kwezwe, iy'mbali zethu lezi, amatshitshi ethu la. Uma uwathintile ngobe kulethi indaba yakho nejele. Namhlanje na hayi ngangabafani funa abantu abadala, hayi ngangabafani impi yanamhlanje na hayi ngangabafani funa abantu abadala, hayi ngangabafani. Ngiyabingelela kwisilo samabandla onke. Ngiyabingelela kwingonyama. Ngiyabingelela kwindlulamithi yakithi. Isilo samaZulu. Indlulamithi uMusizulu kaZwelithi. Sithi bayede, bayede, wena wendlovu, wena wendlovu. Ngibingelele kumphathiswa u-MEC ubaba uNgqengelele, u-MEC amakhosi angaphansi kwakhe. Ngibingelele ku-Premier waKwaZulu Natal, uPremier uNtuli. Ngibingelele uNkulunkulu esimkhonzayo ozivikelayo, unyazi lwezulu. Ngiyabingelela enkosini uSingaye, inkosi uLuthuli. Ngibingelele emakhosini akithi akwaZondi, umntwana omkhulu inkosi yaKwaPumuza noNdaba, siyabingelela. Ngabingelela enkosini yakithi kwaZondi, usisi wethu omuhle, siyabingelela noNdaba. Ngibingelele enkosini uZulu osiphelezele kanye nathi namhlanje. Ngibingelele koNdlunkulu, inzala bantu yakithi, nibahle komabethu. Ngibingelele umntwana uNathi Zulu ophuma endlini yaseMandlakazi, okuwuyena ophathiswe umthwalo onzima okuhambela izindlu zama-disputes, aphinde ahlale esihlalweni sobukhosi eduze nendlulamithi yakithi ehamba nendlunkulu, siyabingelela. Ngibekelela amabutho alesi sizwe sasemathulini, ngibingelela iy'nsizwa. Zangala emathulini. Ngibingelela ngokukhethekile oma bethu. Ithi labo. Ngibingelela amadoda ngempela. Ngiyabingelela. Ngibonge futhi ngibingelele emaphoyiseni akithi asiqaphile. Ngiyabingelela kubaculi bakamaskanda bakhona. Bese ngokukhethekile futhi ngibingelele kumatshitshi akithi. Ngithunywe isilo samabandla onke ukuthi ngime lapha angizithumanga. Umlomo ungathethi mama uthi anginyathele emhlabathini wakaLuthuli. Isilo samabandla singinikeza umlayezo othi sifuna kuqede kububha kuleli zwe. Yingakho ngifuna ukubingelela umfowethu uMusa wakaNciki ehamba nosisi uSherelle nabanye ahamba nawo siyanibingelela siyanazi kwintuthuko sinibonile nginethemba bantu abadala lokuthi amadoda angempela azokuvikela ubukhosi Nginethemba lokuthi inhloko yangempela mawubaba wekhaya uzovikela ukudlwengulwa kwezingane zethu. Nginethemba lokuthi amabutho amavikela phuzi Nginethemba lokuthi omama bethu abadayisa kanzima bazovikeleka ngoba kukhona amabutho. Mawuyindoda yangempela udlwengula. Mawuyindoda yangempela uyamhlonipha unyoko ngoba ungethe emhlabeni. Mawuyindoda yangempela uyahamba uyozama uzamela umndeni wakho. Kusha ukuthi sizoba namadoda afuna ukuba amaqola. Lesi sikhathi isikhathi sokubuyisa isithunzi sakwaZulu. Isikhathi sokuthi kuhlonishwe amakhosi awumthinsi wokuyimilela. ISouth Africa ibuyanga kanzima, yabuya ngegazi. Okhokho bethu balala, balalela ukuthi nina nibuse umhlaba wenu. Balalela ukuthi omama obaba bethu bangasingcwabi thina kodwa sithola imfundo ezokwenza bona baphile kahle. Uma sekuzoba ithina esikhalisa bona ngeke siyivume leyo. Uma kuwukuthi abazali bethu Ndlemnyama Zulu Mageba kuzokhala isizwe ngenxa yobubha isilo samabandla sithe ngeke siyivume leyo nto. Nkosi Luthuli njengoba ngihamba namakhosi amakhosi akithi kaZondi athe ukuvikela izwe lakho nawo namabutho hlangana Zulu. Ubugebengu buzophela kule ndawo ngiyaqeda namhlanje. Ubaba uMkhwanazi sivumelene naye ukuthi cha into enobugebengu siyayivala. Into enokuhlukumeza inkosi ngisho ubhozo wabuhlungu siyavala namhlanje. Ngisho ngathiwa inkosi iyasukuma iyaphakama kodwa ozoyihlukumeza usesithintile thina. Uma kuwukuthi uyinsizwa uzobe insizwa kini hayi lana. Mawuzobe insizwa uzobe insizwa leki hayi la emakhosini. Abantu abala endlini ngabantu abadala. UZulu ukhule wakhuliswa ngenhlonipho. Sakhula ngezigaba. Sakhula ngezigaba zokukhula kwempilo, kodwa ukukhula kwempilo sifundiswe inhlonipho. Kuyishwa ukuba nabantu abangahloniphi, siyakuvala ungahloniphi namhlanje. ERichmond abafowethu bangaphandle badlwengula amantombazane. Sizonxusa uhulumeni ukuthi ake sibe nengxoxo nje, ake sibe nengxoxo nabafowethu laba bangaphandle. Ukukhanya kwezwe, iy'mbali zethu lezi, amatshitshi ethu la. Uma uwathintile Ngobe kulethi indaba yakho nejele. Mphakathi yakithi azile ukuzogeqa amabhula. Sizothi imbokodo ayiphakame manje. Sizonxusa uhulumeni ukuthi unyuse imali yama-grant yogogo. Njengeso lesilo njengo-royal chancellor Sizobunguzulu ey'ndlini zaseNdlunkulu zonke sizozihambela ngenhloso yokuthi sifuna ukubona abantu abadala bebambe imindeni yabo, awanyuke amagranti. Osomabhizinisi abahwebayo ey'ndaweni zamakhosi, labo somabhizinisi abamakhosi. Angeke uze uhwebe endaweni yenkosi ngaphandle kwenkosi engishilo. Usomabhizinisi nosomabhizinisi endaweni yakaThuli sizohlangana sizovula i-soup kitchen yokuthi abantu abalala bengadlile balale bedlile. Kuyaphela namhlanje ukuthi izizwe zamakhosi kuthathwa imali idlule emehlweni amakhosi ezandleni zamakhosi abantu balale bengadlile hlangana Zulu. Ungizwe woza la ngizwe ngakephi Umacingwana phambili ngomacingwana phambili phambili ngongizwe phambili Macingwana siyabonga Sifuna ukubonga ngoba ubongwanga kahle. Sifuna ukubonga ukumela iZulu, isiZulu sakithi ngeqiniso. Cela nimshele izandla. Macingwana, sifuna ukubonga ngokuvikela imvunulo yamakhosi. Macingwana, mabekufake inkantolo nathi songena nawe. Imvunulo yamakhosi yamaZulu ifanele ukuhlonishwa. UZulu onomthetho. UZulu ohloniphayo. Sizocela ukuhlonishwa samakhosi. Macingwana, siyabonga ukuthi usithande isizwe sakaLuthuli njengoba wathandile amaZulu onke. UMacingwana uke waba sey'nkundleni zokuxhumana ngenxa yokuthi sifuna ukukhombisa inhlonipho, soyikhombisa thina kuqala. U-MEC ubaba uThulasizwe Buthelezi uwu-MEC wakaCogta wethu, uyena ogada amakhosi, uyena ohlala ebukhosini, uyena futhi esinethemba Macingwana lokuthi intuthuko uzoshesha ilethe emakhosini le efanele amakhosi. UMacingwana ube nezwi ngaphambi kokuba ngiqhubeke, njengoba besibuka ezinkundleni zokuxhumana kushintshiswana kuqoshiswana ngamagama. Namhlanje uMacingwana ufuna ukuzoba nezwi kubaba uThulasizwe Buthelezi. Ngizodedela uMacingwana abeke amagama amabili amathathu ngaphambi kokuba ngiqhubeke. Macingwana. Siyathokoza kakhulu Ndabezitha, siyathokoza kakhulu Bhambatha. Bhambatha akukuningi, akukho sici engakasibanga esiqondileyo nomfowethu umfundisi uThulasizwe Buthelezi, kepha ngokusikompilo nosopolitiki uma beguqile phambi komphakathi baguqa phambi kwethu, ngoba nami njengelungu lomphakathi kubalulekile ukuthi sikhale kubo, ngoba akukho enye indawo saphinde sikhale kuyona. Khala kwethu-ke ngeke kufane, nokumemeza kwethu namazwi ethu awafani. Ngakho-ke nami la ngimemeze khona izwi lami layisihosha noma lafika kabi, kuyahoxisa lokho. Ngani na? Ngoba umntwana ongalaleli kusuke kungakhuliseki lokho. Mina ngikhuliseke kahle ngenhlonipho, ngiyazi ekuqaleni nasekugcineni. Inkinga iyodwa, abaholi bethu sesiphelelwe isineke. Ngifuna kusho lokho namakhosi akwazi ukuthi sethembe wena nawo akuthe ithemba lokugcina. Sesiphelelwe isineke. Umhlaba wethu ubhubhile, sesibathembile ukuthi bazosikhulula, basikhululanga. Kunalokho sabona bekhula, sibona bebophana, sibona bejahana. Ngakho-ke kuyenzeka-ke ukuthi izwe malinje sigcine siphume ejampini. Namanje-ke ngithi ngokwelulekwa inkosi iyahoxisa la kwahaya khona kumfoka Buthelezi, futhi ophinde abe umhlonishwa ngokwezinga kulona eMEC. Kuningi ubuhlakani ayibo nahabule nendlela ahabule ngayo umntwana kwaphindangeni kuningi, kodwa akakho sokangena sici lokho sesiyokhuluma ngasithi naye nenkosi masihlanganisile. Kodwa ngithi she mina ngingamuntu ayibe ngamadaka awabeke phansi amatshe, sakhe isizwe sikaZulu sihlangane, siyadingana. Noma umbone umuntu enobhici umsulu wakini, ukuthi asihlangane, izwe lisidinga siyimbumba, singakhohliswa abantu abazihlangana Zulu bekhulumise. Namhlanje ngiyafunga ngithi asingabe saba izitha siyisodwa, ngoba sesibonakele ukuthi umgogodla wethu njengoZulu wamshintsha izwe laseNingizimu Afrika. Nathi ingonyama yethu iyasiphasela ibhola, ithi dlalani bafana, sengithembe nina. Ngiyathokoza, ngiyabonga kakhulu Nkosi yesizwe. Siyakhuleka ku-MEC ubaba uThulasizwe Buthelezi ukuthi cha eyamadoda yaphela iphela kanje. Iphela ngokuthi ikhulunywe kanje. Siyabonga Macingwane. Siyacela ukuthi udlule Baba Mageba lapha kwaThuli sizofisa ukuthi simile samakhosi sibunjwe singahlukaniswa isilo samabandla onke besingakaze siyivale indlebe yokufuna ukubumbana nendlu yakwabo azange siyivale indlebe yokuthi sifuna ukubumbana noZulu wonke phelele sizocela ukuthi kuqalwe kwehliswe inhliziyo kuqale kungene engxoxweni ukuze uZulu ube munye kungahlukaniswa amakhosi ngoba amakhosi awumtsitso kuyimilelo sizokhuleka ukuthi ukufaka nezinkantolo uqale kwehlele ngenzansi sizokhuleka ukuthi kube khona ukubambisana ukuze uZulu mawubambisene izizwe eziningi zifunda kuZulu uma uZulu ungabambisene izizwe ziyasihleka size sibe nenkolelo ukuthi vele basifuna si divided kanje ngoba bayazi sahlangana siyonqoba Ingonyama uMdlokombane ayikho into asifundise yona ngaphandle kobumbano. Sizocela mntwana semandlakazi ukuthi usize siwumphakathi nisihole ngendlela sifisa ukubona isilo sethu indlulamithi kubuya isithunzi kusona amakhosi anesilo esisodwa amakhosi ayaholwa amakhosi afuna ukusebenzela imiphakathi yawo Njengoba silabantu abadala sithe sizofisa ukuthi masinyathela sinyathele silethe nanti isobho ama food parcels emndeni ehlwempi awu20. Sathi masibheke ekhukhwini ngoba besizonyathela nje enkosini. Sathi asifuni ukudlala ngabantu. Ukudla kuze makiwe phethweni khunjule izizwe makiwe phethweni kuphela. Impilo yomuntu omnyama ibalulekile every day njalo ngosuku. Abantu belala bengadlile ngoba imisebenzi ayikho. I-drive sizoyenza namaphosi ukungenela zonke izinkampani siyofuna amathuba omsebenzi. Qala nyaka siyeza. Qala nyaka siyeza. Ngeke sibe nezingane ezifundile ziqeda umatric abazali balale bengadlile beyifundise tertiary ziphinde zibe omahlalela. Siney'ngane zakithi ey'fundile zigcine ingazi zezenjani igcine zoyilahla otshwaleni. Yiduty kahulumeni ukuthi akhe amathuba omsebenzi. Yiduty eyinkampani ukuthi akhe amathuba omsebenzi. Sekuyisikhathi sokuthi kusetshenzwe. Luthuli sengivala isizwe sakho siyakuthanda. Isizwe sakho siyakwamukela njengenkosi. Isizwe sakho angeke sivume ukuthi uhlukunyezwe kokwakho. Abantu abadala balapha phuma endlini. Bezokusupport mthini. Ngicela nishele izandla. Bagcwele la Mthuli ngoba bazokukhombisa ukuthi bayimisele ukubambisana nawe esizweni sakho. Sicela Mthuli isizwe sakho usiphathe ngeqiniso. Sifisa ukuthi nikujabulele lokhu, sisazokwenza uhlelo lokubuya ngoba besiphuthuma sizobheka imizi ehlwempu. Masibuya siyofuna ukuthi kancane kancane siqede ubupha. Bantu bakithi, uNkulunkulu engathi anganivikela mase niphindele emakhaya. Ukudla kukhona. Senza isiqinisekiso sokuthi nizodla nijabule. Ngizodedelela ukuthi bakwazi ukuthi benze inkonzo yokunikeza lokhu esikuphathile ukudla. Ngizocela sisukume sihloniphe indlulamithi yethu.